Akaphumile obishini uDuduzile Zuma ngokwethuka uFloyd Shivambu esikhundleni zokuxhumana. Angiqale ngobingelele ngomkelele channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo waphansi le enkandla. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngize isiqiniseko sokuthi uchofa subscribe maqedwe wale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engizengalo njengamanje luthi ukuxolisa kuze kube kabili ngokwethuka unobhala jikelele weMK umnumzane Floyd Shivambu akuzange kuyikhipha obishini indodakazi yomholi weqembu unkosikazi Duduzile Zuma Sambudla. IMK iyaqhubeka nohlelo lokuthathela unkosikazi Zuma Sambudla izinyathelo zokuqondiswa ubugwegwe. Lokhu kuvezwa ke iphini likanobhala jikelele weMK unkosikazi nomunkosazana Nombuso Mkhize ngesikhathi ekhuluma nabezindaba eGoli izolo. Okhulumela ke iqembu lomkhonto wesizwe uthe umhlangano wabaholi beqembu bungesonto ledlule uvumelane ngokuthi iqembu liqhubeke nohlelo lokuthathela uDuduzile Zuma izinyathelo ngalokhu akakhuluma ngomnumzane Floyd Shivambu. Unkosikazi Zuma Sambudla wachapha umnumzane Floyd Shivambu ngenhlamba embhaleni ayikade ke eyifake ezinkundleni zokuxhumana. Kanti ke emva kwaleso sigameko waze waxolisa kabili ngokwethuka ke umnumzane Floyd Shivambu emva kokuba yalelwe umholi weqembu lomkhonto wesizwe umnumzane Jacob Zuma waveza ukuthi uzothathwa izinyathelo zokuqondisa ubugwegwe aphinde akhishwe esikhundleni uma engaxolisi ngokusheshsha kuShivambu. Exolisa kokuqala kuDuduzile Zuma akazange axolise kuFloyd Shivambu kodwa waxolisa kuZuma kanye namalunga eqembu. Kodwa ke wathi mangabe sebhala isixoliso sesibili wabeke seliveza igama likaFloyd Shivambu. Unkosikazi Mkhize uthe ngesikhathi kunomhlangano wabaholi beqembu ngolesithathu uZuma wakubeka kwacaca ukuthi abaphula imigomo yeqembu kufanele bathathe izinyathelo zokuqondiswa ubugwegwe. Ekhuluma ke ngamagama akhe unkosazana Mkhize uyibeka kanje uthi ke uZuma ukubeka kwacaca ukuthi MK inemigomo ecacile okufanele ihlonishwe wonke amalunga eqembu. Uthe uma kukhona abaphula imigomo yeqembu kufanele bathathe izinyathelo zokuqondiswa ubugwegwe. Ngithi angikuveza ukuthi siyawulandela lo myalelo kaZuma. Sesiqalile ukulandela lokho okushiwo imigomo yeqembu. Isigaba sesithathu somthethosisekelo weqembu siyasho ukuthi iluphi uhlelo kufanele lenziwe noma lilandelwe uma kukhona ilungu leqembu elenza okuphambene. Imigomo isho nokusho ukuthi isiphi isigebo esifanele lo muntu osuke ephulele imithetho. Enezelela ke uthe ngokomthetho weMK kufanele kuhanjiswe umbiko wehhovisi likaShivambu ozochaza amacala kankosikazi Zuma Sambudla bese ke from ehhovisi likaShivambu kubeke sekudluliswa lo mbiko usubheke ehhovisi likamshushisi weqembu. Echaza ke naye umnumzane Floyd Shivambu uthe sesiphelile isikhathi sokuzenzela umathanda kumkhonto wesizwe. Uthi ke bazothathela izinyathelo bonke abenza ukuphambene nomthetho ngeke babekezelela abantu abazenzela umathanda. Lento yokungaziphathi kahle kwamalungu eqembu bathi ke ibeke ikusasa leqembu engcupheni uma bengabhekile iqembu lingahle lishabalale. Ngakho ke bazokwenza isibonelo ngoDuduzile Zuma. Nganza kwethu ngicela ukuthi ngiligoqe lapha lolu daba sihlangana nema comments ungitshela ukuthi ke wena ngabe ucabangani ngakho konke lokhu ke okwenzakalayo kwiqembu lomkhonto wesizwe ikakhulukazi ngaphakathi kwalabantu abathathu babonayo umnumzane Floyd Shivambu, Jacob Zuma kanye ke nendodakazi yakhe uDuduzile Zuma Sambudla. Bese kungakhohlwa ukucofa like uphinde usubscribe sidibane na ku video landelayo. Ngiyabonga.